2 Samuel chapter number 10 verse number 4 no 5 la khona lithi uHanuni wayesebamba izinceku zikaDavide waphucula ingxenye yezilevu zazo wahina izingubo zazo phakathi kwazo kwaba sezinqeni zazo wazimukisa lapho sebemtshela uDavide lokho wathumela ukuzihlangabeza ngokuba ayinamahloni kakhulu lawo madoda yathi inkosi ihlalani eJericho zize zihlume izilevu zenu bese nibuya la mlalelo othandekayo sisazothandaza nawe sikhulekise sithola indaba kaDavide la nezingceku zakhe ayeyithumele kuyindodana yenkosi yimbeni uNahasha eyayishonile umngani wakhe kwase kuthi ekushoneni kwayo indodana kwaba yiyona ethatha ke indaba uDavide ke usethumela ke izingceku zakhe baziyomkhalisa undodana womngani wakhe uNahasha lithi ke iBhayibheli indodana makufika izingceku zikaDavide ya adviswa abantu ababeseduze kwayo ukuthi ibambe ingceku yathi uDavide uzohlola izwe akazile uDavide ukuzokhala kodwa uzohlola izwe bese lithi ke izwe lenkosi ke bayibamba ingceku bayihlubula bayigunda ilevu basika ingubo zazo bayishaya base beyibuyisele emva uma zibuyele emva ngokosiko ke lwabo ugundwa ilevu uma ugunda isilevu bekusho ukuthi usuka kwilevel yakho yokuba indoda usuzofana nabantu besifazana uzofana nezingane so lenkosi uma ibagunda ilevu ithi ngifuna manje nibuyele emva nibe inhlekise ebantwaneni benu nibe inhlekisa kumakhosikazi enu ngoba aniseza ukuba nasi sizodwa lithi ke iBhayibheli ke uDavide wezwa ukuthi lenkosi yenze njalo uma ebuya lamadoda ayesenamahloni okubuyela ekhaya lithi ke iBhayibheli wayesethumela kulamadoda wawahlangabeza na into yami ngifuna ukuyikhuluma nawe emlaleli bese siyathandaza yokuthi kunoma isiphi isimo obhekene naso uNkulunkulu unendlela yokuhlangabeza esimeni sakho ngamanye amagama uDavide wawahlangabeza engakafiki ungangizwa ngila namhlanje uNkulunkulu uzohlangabezana nesimo sakho njengoba sizothandaza uNkulunkulu unendlela yokuhlangabeza kulolo hlobo lwempi kulolo hlobo lwesilingo kulolo hlobo lwenkinga kulolo hlobo lwenhlupheko kulolo hlobo lwesimo ongabe udlula kulona uma singena la sizothandaza nawe uNkulunkulu ehlangabeza umuntu esimeni sakhe lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu uDavide wathi lamadoda uma ewahlangabeza awahlale eJericho kuze kuhlume ilevu zawo soke ngizothi namhlanje mntana sekhaya noma ngabe yini odlula kuyona noma ngabe yini obhekene nayo uJehova uyahlangabezana uJehova uyakuhlangabeza kuleso simo isizathu esenza ukuthi namanje awuzibulele namanje awufile phezulu leyo nkinga ngoba uJehova uyahlangabezana uhlangabezana ngendlela ezahlukene namhlanje uvuke usuku lwakho lungathi uyafana kanti uNkulunkulu uzokwenza indlela ukuba sibe la sizohlangabezana nawe ngomthandazo uthi ke hlalane eJericho kuze kuhlume ilevu zenu kuze kubuye amandla enu kuze kubuye isizotha senu ngizothi namhlanje sengithandaza ungasuke enkosini ungasuki kuNkulunkulu noma ngabe udlulapi kodwa uNkulunkulu unayo indlela yokuhlangabeza amen zakhe ezikweletini zakhe eguleni kwakho ezifeni zakho noma isiphi isimo obhekene naso kodwa ungasuki kuye hlala kuze kuhlume impumelelo yakho kuze kuhlume ikusasa lakho kuze kuhlume amandla akho angithandaze na baba egameni lika Jesu waseNazaretha elinamandla ngiyathandaza ekseni namhlanje namba abantwana bakho besathi ngikhulekise sizokhuleka nabo wena wathi ufuna umuntu ozoma esikhaleni ngizoma esikhaleni namhlanje ukuba uNkulunkulu ube impendulo ezweni lonakele ube impendulo amen zabo ube impendulo ayimilamongweni zabo ube impendulo ehluphekweni yabo ube impendulo amen zalesi sikhathi abalaleli ababhekene naso wena uthe uNkulunkulu ofohla njengamanzi ngenelela empilweni yabo kushintsha izinto ekwakufungiwe kwathiwa ngeke ishintshe empilweni yabo egameni lika Jesu waseNazaretha.